Sikhula ngabo ubuhlungu benhliziyo, amanxeba angenakuphola, esithi noma sesifika kwabanye sicabanga ukuthi bazosipholisa kodwa basithunuke. Ukuphuka kwenhliziyo into yaqala kudala, engasoze yaphela futhi. Bebadala nje abantu sebengasafisi ukuba sethandweni kungenxa yobuhlungu abadlula kubo. Lawo manxeba awasapholi, bathi noma befika kwabanye babalimaze ngoba sebelimele vele. Yilo-ke i-champion leli lizonethulela udaba kwi-heartbreak. Luyisima kanjena kudaba, sanibonane eKasified TV News. Igama lami nguNomnce. Inhliziyo yami angiboni ukuthi iyoze kuthole ukuphola. Ngephulwa kabuhlungu. Ngaba sathe ngithi ngiyazipholisa ngomunye wangephula. Ngaya komunye wangephula, ngaba ilesbian yangephula nayo. Ngabuya ngaba intombazana wangephula futhi umfana. Nami ngagcina sengiziphulela bami. Umfana wangephula inhliziyo kwakusiyanda. Insha yomfana. Ngangimthanda indaba yokudlala. Ngayinikela kuye inhliziyo yami. Ngayeqa imiyalo yabazali. Ngoba phela ngakhula ngemiyalo kamama. Nobaba wayethi mayibuyile ngoba wayeumuntu wayehlezi setohweni. Wayethi mayibuyile ahlale nami phansi athi wendodakazi. Uyangitshela uNyoka ukuthi usaziphethe kahle. Ngiyaziqhenya ngawe. Futhi ngiyacela-ke ndodakazi yami ukuthi uqhubeke uziphathe kahle kanjalo. Mina noNyoka siyakuthanda. Asifisi ukubona sodlalela abafana ngoba labafana ayikho into bangakwenzela yona. Umfana mayekutshela ukuthi uyakuthanda wokwazi ukuthi akakuthandi iyodwa kuphela into esemqondweni womfana ukuthi alale nawe. Angizukufihlela-ke iqiniso mina ndodakazi. Umfana mayithi uyakuthanda iyodwa into azike ifuna ukulala nawe. Bonke laba amantombazana owabonayo anengane aqhathwa abafana, bafika abafana babatshela ukuthi bayabathanda balala nabo. Bangakhi obabonayo abanengane abasajola nalabo bafana laba babethe bayabathanda. Ngithi nami manguzikisa umqondo ngibona ukuthi ubaba uqinisile. Kodwa kuthenga ukuhamba kweminyaka nami ngishiselwa igazi ngoba phela sesadla zonke lezi zinto ezingadliwa kudala. Kubalekelwa kona ukuthi angashiselwa igazi amantombazane. Ngamnqoma umfana. Wangithembisa izulu nomhlaba. Wangitshela wonke amagama engangifuna ukwezwa. Ngabe sengimtshela ngimthulela imiyalo kamama nobaba. Wayekhuluma kamnandi lo mfana lo. Sawakhumbula namanje amazwi awasho kimi. Wathi unenhlahla wena, onabazali abakwazi ukukhuluma yonke into nawe. Yazi mina ubaba akakaza ngiyale. Konke ngikwenza ngiyazifathuzela nje ngiyagileka. Kodwa nginethemba njengoba sengihlangene nawe uyoloku ngihlephulela kwemiyalo yabazali bakho ngikwazi ukuthi nami ngihambe ngayo. Uyabona-ke njengoba ubaba wakhe ekutshelile ukuthi abafana abafuna ukulala nawe uqinisile. Nami vele ngiyafuna ukulala nawe ngikuphike lokho. Kodwa ngizokulinda kuze kube uwe ovumayo ukuthi ngilale nawe. Nengabe kuphoqa kona siyolala emshadweni anginankinga mina. Ngajabula ngabona ukuthi abafana ubaba njengebethi abafana nangu umfana ekhuluma kahle. Lo mfana akakaza ngihluphe ngocansi. Waphela geqe unyaka engangihluphi ngocansi lokho engitshela nje indlela ngithanda ngayo nendlela azimisele ngayo ngami. Ngagcina sengibona ukuthi lo if ngingalala naye ngeke azangilahle lona. Ngagcina sengimbuza ngoba phela nganginovalo lokuthi uyogcina sengishiya ayojola nabanye abazomnikeza lento mina engingamnikeza yona. Ngambuza ukuthi akafisi yena yini ukwenza ucansi, wathi yena uyafisa
kodwa uhlonipha imiyalo yabazali bami. Ngathi mina manje akuzukwenzeka yini ukuthi uyofuna ucansi kwenye intombazana. Wathula kancane, wangibuka emehlweni wathi, baby, ngiyakuthanda kakhulu. Ngiyaxolisa ukukhuluma iqiniso kuwe. Ayangisinda amehlo akho. Angikwazi ukuqambela amanga. Eqinisweni ngiyengifisa sengathi ngingayocela ukulala nenye intombazana ngoba vela khona amanye amantombazana angifunayo. Kodwa ngenxa yendlela engikuthanda ngayo ngiye ngizibambe. Kodwa ngazi ukuthi ngiyozibamba isikhathi esingakanani. Mhlawumbe ngelinye ilanga ngiyolingeka ngizibhaqise ngilalile nenye intombazana. Kodwa ngifuna wazi ukuthi mangenzeka lokho hayi ngoba ngingakuthandi, kodwa kuyoba ngilingwe intshisekelo zomzimba nami. Ngazi ke somqondo khona lapho ngathi no, I think kumele ngimnike. Uyangithanda, usengilindile isikhathi eside. Vela abangani bami khona bangasewona ama-virgin and bona baqaqhwa nje abafana kungapheli ngisho isikhathi esingakanani. So lo ukhombisa ukungithanda ngempela. Ngavuma ngamnika. Ekumnikeni kwami ngangacabanga ukuthi ngingakhulelwa khona lapho. Kanti ngizokhulelwa. Kwaze ngangahlolwa ekhaya. Umama nobaba abantu bebengenandaba nalezo zinto lezo. Bebetheme nje imiyalo yabo ukuthi iyona eyongcina. Kuthe makuphela inyanga yesibili, qala umama ngibuza imibuzo, kwenzakalani ngami? Nami ngabe sengibona ukuthi nokhona into engekho right ngami. Kodwa mina ngangicabanga ukuthi ngiyagula. And kwazi sengangiqine insuku zami lapho. Kodwa ngingacabanga ukuthi ngabe into enokwenza nokukhulelwa. Hayi. Kethe ngizake ngibone. Hayi kungabi nankinga. Umama abuye ephethe i-test. Afika ngichamisa umama athathe lento ayifake. Kwazi sengangisemncane ezinye izinto ngangikaziqondi, ngangina-16. Ngezwe ngodlwabevu lwempama umama engiqhwaba. Sasitheni Sinoyisa? Sasitheni ku? Yini lamanyala lawo? Ufuna ukungibulalisa ngoyihlo? Hayi madoda. Yini mama ngenzeni? Athi ukhulelwe wena. Angingena umama angingena aphinda azibambe. Kudlule 3 days ubaba ngiyambona right. Angibize ngelanga lesi4 baba the ndodakazi. Yazi ukuthi ngiziqhenya kanjani ngawe. Ngithukile ngithi ubaba uzongibuza lento. Athi ave ngiziqhenya ndodakazi yami ngawe. Uziphethe kahle una 16 manje. Angaze ngizwe kuthupha izinabafana. Ngicela ukuthi uqhubeke uziphathe kahle kwathi ngife. Kwaphela manje mhla wayithola lento ubaba uzophoxeka. Kwathi ukusuka lapho abenginikeza khona into engangilicelile wabenginikeza ethi na into yakho ngikuphathele yona ndodakazi yami. Kwathi ngithi baba ngiyabonga. Cela unganginiki because ngikuphoxile. Ngalithatha. Ngambuza uma ngithi makanti umtshelanga yena ubaba. Wathi angamtsheli ngizomtshela kanjani. Kathi mama kumele ngenze njani mina? Wathi angazi nami ngizobona. Khona lapho ngathi ngiyabona ubaba akasangikhulumisa. Sengima ngivuka ekseni ngithi ngiyabingelela kubaba ubaba akasabingeleli. Hawu. Ma useyayazi ubaba athi yebo useyayazi. Kodwa ke khawumiyeke ke ndodakazi akazicabanga uzobuyela kuwe mase right. Kwamthatha inyanga ezi4 baba ukuthi angikhulumise. Emva kwaloko wangibuza ukuthi wakuphi umfana ngamchazela wathi ufuna ukumbona. Ngamtshela umfana wathi yena ngeke azabonane nobaba. Umama wathi sayidwa ukuthi bangisebuka umfana bangise. Umfana wafika waphika. Wathi yena akakazi alale nami. Wathi yebo wazama but azange ayifake. Hayibo. Manje ubelala nobani wathi akazi yena. Besithandana yebo ukuthandana but sazama ukulala kodwa sagcina singalalanga. Hayibo. Kwangathi ngiyaphupha.
Emva kwaloko umfana ongasayingena indaba yami esikoleni, ngithi mangithi ngiyakuya angibaleke. Ngabuza abangani bakhe basho ukuthi hayi wahlohlwa kubo ukuthi angiphike. Kwaba ngiyaphikekayo kanjalo, nabazali bami bangithatha njengomuntu obeseyiseqa mgwaqo ebhizi nabafana abaningi. Lo mfana kwaba nje into yethu iphela kanjalo. Kuwona lo nyaka ungaphelanga wasiyeka isikole. Phuthu ngambona usebhema ama-drugs phuthu. Life yakhe yangabikho nje right tu. Okunamanje nje uyinto ehlanyayo because wadla ama-drugs kakhulu. Boom, wahlanya. So nje emva kwaloko azange ngiphinde ngibe right because nganginethemba lokuthi ngithole umuntu ongithandayo oyongishada. Emva kwaloko azange ibe saba right impilo yami. Ngangena kule relationship ngiphuke, ngingene kule ngiphula abami nje, kwaba yinto enjalo. Uyena kahle wangimoshela indlela yami yothando. Kubuhlungu emathandweni. Siyabonga.